Khuleke esilweni samabandla ngithi bayede hlanga lomhlabathi benomnyama dlula mithi yamakhosi. Umntwana-ke uThulani umntwana wasey'bindini lona okhuluma nani njengoba vele kufanele ukuthi njengomlomo wengonyama zibe khona iy'ndaba ey'qhamukayo zokuni-update-a ngezinto ey'thile ezenzeka eNdlunkulu. Ngizothi ey'thile ngoba akuzona zonke. Mhlawumbe-ke ngingakaqali nje ukukhuluma ake ngidlulise amazwi okukhala egameni lengonyama nasegameni lendlunkulu nasegameni nje lesizwe ngoba uma kukhona ubuhlungu obehlile ikakhulukazi kulabo bantu abasuke besondele kakhulu eduze kwesihlalo sizwe ubuhlungu kakhulu lapha ngesonto lomhla ka-16 sezwe indaba ezibuhlungu ngesonto lomhla ka-16 kuNovember indaba zokwedlula emhlabeni kukamama uMaButhelezi ogane kwaNkwanyana lo-ke omama kamkhulu u3 Second esimazi sonke ukuthi wayesondele kakhulu kuMdlokombane futhi usondele kakhulu nasesilweni esibusayo njengelinye lelunga ahlonipha kakhulu ubukhosi. Sithi-ke egameni lesilo samabandla, egameni lendlunkulu, egameni lesizwe sidlulisa ukukhala kudokotela u3 Second ngokulahlekelwa umama. Ngithi-ke umuntu uma enomama ngimjabulele kodwa ngilucabanga usuku olubuhlungu njengalolu lokuthi kwesinye isikhathi kuyenzeka umama uma ehamba emhlabeni kube nobuhlungu. Ngiphinde futhi ngidlulise ukukhala amazwi okukhala aqhamuka eNdlunkulu aqhamuka esilweni samabandla sizwile ngokudlula emhlabeni kwensizwa udokotela uVusi Shongwe ohambe naye ngomsombuluko umhla ka-17 emva kokugula-ke isikhathi nje esingaphezulu kwenyanga ezimbili naye odlulile emhlabeni kwabuhlungu kakhulu. Sonke siyamazi-ke udokotela uShongwe ukuthi ufike emncane lapha eNdlunkulu wafikela phansi kwesilo uMdlokombane wasebenza ehhovisi lesilo kakhulu kwanezinto ezinkulu ezinhla azenzayo ukuthuthukisa i-ofisi nokusebenza nje ngenkulu indlela yokuyimisela nokuhlaka nje abe nabo udokotela uShongwe okuthe noma esehambile waya eminyangweni lo wezobuciko namasiko kwaZulu Natal nakhona futhi siyazi ukuthi umnyango wezobuciko namasiko nezemidlalo awuqhelile usebenza eduze kakhulu neNdlunkulu. Ngakho-ke uShongwe usebenze kakhulu nalomnyango esasondele eNdlunkulu indoda-ke ebinobuhlakani. Sithi-ke egameni lendlunkulu egameni lesilo samabandla sidlulisa ukukhala nokudabuka kwethu ikakhulukazi emndenini wakwaShongwe. Siyazi ukuthi uShongwe originally uqhamuka eSwazini kodwa-ke base bakha umuzi wakubo eEmelo kodwa njengamanje njenganje uShongwe ubesenomuzi wakhe ePietermaritzburg lapho abesebenzela khona. Uzofihlwa-ke udokotela uShongwe ngomgqibelo womhla ka-22 uzofihlwa laphana eMaritzburg eShowground. Inkonzo izoba seShowground ngaphambi kuba ayofihlwa khona eMathuneni khona eMaritzburg. Ithi nje iNdlunkulu nesilo samabandla Mtimande akwehlanga lungihli ubefana nengane yaseNdlunkulu. Khumbula ukuthi kwesinye isikhathi bekuthi uma kwi-birthday yakhe uShongwe uthola ukuthi uMdlokombane ethenge nje ikhekhe ngenxa yokuzwana obekukhona phakathi kwakhe uShongwe nasisihlalo. Sithi-ke mndenini akwehlanga lungihli. Siyathokoza. Sengidluleke kulezo indaba mhlambe ngiyathanda ukudlula
indabeni zokuthi njengoba sigoqa unyaka kunemikhosi yaseNdlunkulu esazi kahle ukuthi siyayilindela njenganje ngomhla ka-29 kuNovember kune Sabatha nomgidi wamaNazaretha asebuhleni. Siyazi ukuthi ukusuka ngo-2013 emva kuba kunezinkulumo eziningi ezahlangana phakathi kweSilo noNyazi iSilo Mdlokombane, kwase kuba khona lesi sinqumo sokuthi njalo ngoNovember kuyoba khona umgidi wamaNazaretha neSabatha ngokwesilo samabandla uMdlokombane okwakuwendlalela noma kwakukushanela amagceke ukulungiselela umkhosi woselwa. Ngakho ke nakuwo lo nyaka ngomhla ka-29 amaNazaretha azobe ekhona esigodlweni eNyokeni lapho ukujwayele ukuba kube khona lo mkhosi okuya kube yiSabatha ngosuku lwango-29 bese kuthi ke ngosuku lwango-30 okuyobe kuyisonto bese kuba umgidi. Phelani ke Ndlunkulu nonke ngoba mhlawumbe umuntu angeke achaze okuningi kodwa sikhona lesi sifungo ikhona lento eyenza ukuthi uShembe unyazi lwezulu luyikhomithe kangaka ekutheni lwenze lomkhuleko eNdlunkulu futhi luwenze specifically eNyokeni ngoba sathi Silo mntakameyisa noma ngingasekho emhlabeni ungayeki ukwenza umkhuleko lapho Suthu. Ngakho kuzoba njalo ke ngosuku longomhla ka-29 futhi ke bafika nge-28 kube yiSabatha nge-29 bese kuba umgidi ke ngesonto. Ngiyathokoza sonke siyazi ukuthi mhlawumbe kukhona okunye okuzothi umkhosi ngomhla ka-16 December yebo ubungavamisile ukuthi kube umkhosi mhlambe oba kuleli zinga ozoba kulo ngalonyaka ka-2025. Siyamemezela ukuthi umnyango wezobuciko namasiko ubambisene futhi nomnyango kazwelonke kuzoba nawo umkhosi owaziwa ukuthi i-Reconciliation Day lapha eNcome. Kulonyaka ke kuzokwehluka kakhulu ngoba ikhona into ethi kuzoba khona upresident ozoba khona lapha kanye nesilo samabandla neminyango ke waka Arts and Culture, Sports Arts and Culture wasesifundazweni nokazwelonke. Sizoba nawo ke lo mkhosi omkhulu kangaka ngomhla ka-16 kuDisemba. Siyazi ukuthi kukhona ke umkhosi woselwa okuwona umkhosi esaziyo ukuthi umkhosi osemqoka eqiniseni ubukhosi nomkhuleko wesizwe owenzeke esibayeni. Lo mkhosi ke uzoba njengeminyaka yonke uzigaba ezimbili. Kuzothi ukusuka ngomhla ka-1 kuze kube umhla ka-7 kuDisemba kuzobe kuyisigaba sokuqala salomkhosi lapho okuye kuphume khona laba baye baphume okwaziwa kahle ukuthi njengoba sekuyingonyama ehlezi esihlalweni sekungaba kwaDlamini eKhakonina njengoba sazi ukuthi kwakuvamise ukuba abakwaNdwandwe. Ngakho ke abakwaDlamini bazothatha lo mkhosi benze konke okungeke ngoxoxe kodwa kuyoqalwa ngomhla ka-1 bahambe ke baye kulezo ndawo abazohambela kuzo baze bayophetha ke kwaNobamba bazobuya ke futhi kuze kube ngomhla ka-7 kuyobe kusigaba ke sokuqala. Bese kuthi ke isigaba somkhosi ke woselwa oyobe kusesibayeni kuzoba ke ngoJanuwari wona ukusuka nje ngomhla ka-1 kuze kube umhla ka-4. Kuningi ke okunye sisazi lokhu sikuthola ngoba isaqhubeka imihlangano nokuxoxa ngalomkhosi. Umuntu angabeka lapho ngomkhosi woselwa. Siyazi ukuthi khona lapho futhi silungisela umkhosi waseSandwane. Umkhosi ke esazi ukuthi uyebe njalo ngomhla ka-22 kuJanuwari. Ngicabanga ukuthi ke lo nyaka ke umhla ka-22 ungolwesine. Ngicabanga ukuthi kuyaze ukuthi isilo sikhipha amabutho lapho ondini sewakhipha ngomsombuluko ukuze ngolwesibili na ngolwesithathu kube insuku zokukhempa ngokweprogram
ekhona eyokhonfenywa ke yiso isilo samabandla. Kodwa ke ngokweprogram eyaziwayo ekhona amabutho ayophuma ngomsombuluko ngomhla ka evikini nje. Kodwa ke kuyela ukuthi umhla ka 22 uyoba ngolwesine, kusho umhla ka 23 ungolwesithathu, umhla ka 22 ngolwesine, umhla ka 21 ngolwesithathu, bese kuthi umhla ka 20 ungolwesibili. Engicabanga ukuthi umhla ka 19 yiwo-ke umsombuluko wokuphuma kwamabutho ekhishwa isilo samabandla. Siyazi ukuthi kulonyaka kuyaye kubeke nemikhosi ebizwa ngokuthi ama-build up eyenziwa komasipala. Siyazi nje ukuthi eKing Cetshwayo kuyaye kube khona ukuthi kuye ePort Danford, kuze kuyofikwa eShowe, kuze kuyofikwa eHlinzeni, kuzobe kubanjiswene-ke lokhu no-sports arts and culture. Ziyo ukuthi iqalaphi ize igcinephi ngoba sengisebenzile kakhulu, ngiyayazi yonke imikhosi, ngakho-ke ngiyakhuluma ngayo. Kodwa-ke kukhona okunye mhlambe okusuke kwenzeka usuku nosuku eDlunkulu, mhlawumbe abantu abanye abangabe nemibuzo ukuthi hayi mhlambe yini umntwana singamboni la, yini umntwana kwenzeka. Ngifisa ukusho ukuthi ngesikhathi ngiqala umsebenzi wami lo ukuba umkhulumeli wesilo, ngibizwa iNgonyama ngomhla ka 9 ku-April. Ngakuchaza kahle ukuthi angizusuka eKing Cetshwayo, lapho engiqashwe khona nalapho engithola khona isinkwa sey'ngane. Ukusebenza kwami eNdlunkulu ku-occasional, ngisebenza ngesikhathi leso esifanele, kodwa imisebenzi ya day to day kubuye kuye ngabo phela abaseduze kwesihlalo nabaphethe ama-diary eNgonyama nabazi ngama-movement eNgonyama ukuthi bangithintile yini ukusho ukuthi kuzobe kwenzeka ukuthini. Uma ningangiboni noma ningezwa ngikhuluma ngaleyo nto, kuyobe kusho ukuthi ngoba mhlambe ngingathintwanga, kungaba isizathu sokuthi mhlambe ngilela ngithe ngisebenza khona eKing Cetshwayo, noma izathu zaboka besilo uma bebona ukuthi akufanele ukuthi ngingaba khona lapho. Ngeke ngikuphoqe lokho, bengichaza lokho nje. Kodwa-ke sengishilo lokho, ngiyafisa futhi ukudlula kulokhu, kufanele ngidlule ngoba ngibona ukuthi sekufanele ukuthi ngixoxe ngakho. Kunento engingayibiza ngokuthi i-smear campaign. Smear campaign mhlambe ngesiZulu angazi ngakubeka kanjani, kodwa nje uyabona ukubhixa umuntu umenza abe mubi esizweni noma mhlambe naphambi kwesilo. Ikhona leyo mzamo yabantu abathile engibona ukuthi noma bangaba seduze kwesihlalo, kodwa bayizitha zesihlalo uma bekwazi ukupheka mhlawumbe amanga, ikakhulukazi bewaphekela mina njengoba sazi sonke isizwe sikaZulu ukuthi imisebenzi yami, umnikelo wami okhona ukusukela nje kuhamba isilo uMdlokombane, nomnikelo wami ukuhlala kwesilo esihlalweni esikhona ukuthi isizwe siyawazi ukuthi ungakanani. Angikwazi ukuguquka emva kwesikhathi esingaka bese mina ngijika mhlambe ngiphenduka emoyeni ngekati sengiphendukela iNgonyama. Kuyenzeka-ke lokho ukuthi mhlawumbe akuqali nangami, mhlambe kwakwenzeka ngiyangibona ukuthi abantu abesuke bene-institutional memory, abantu abasuke bazi kahle, abavamisile ukuba nenhlahla yokuhlala eduze nokulalelwa okusuke bekusho. Kodwa imvamisa kuba khona nje ukuthi bakhulunywe kabi, benziwe abantu ababi. Ngiyibonga kakhulu imbube isilo samabandla esihlele esihlalweni ngoba kuze kube manje sihlala sikhombisa ukuthi asibaniki indlebe laba basuke bekhuluma kabi ngomntwana wasey'bindini, noma singabalalela, kodwa-ke ngicabanga ukuthi kufanele bakhumbule wona amazwi eNgonyama lana ethi nibezwe kodwa ningabalaleli. Ngiyathokoza Silo ukubezwa kodwa ungabalaleli ngoba ukuba kuya ngey'nkulumo abayikhulumayo ngami, mhlawumbe ngabe-ke sekwaye wazwakala isilo mhlambe siphefumula sengathi siyabalalela. Ngiyathanda-ke lokho ukuthi isizwe sazi ukuthi umntwana uThulani uyohlala ethembekile esihlalweni.
Mhlambe ngingafuna ukunandila kade ngo 2021 ikhathi zawo April kusahlalwa imihlangano lena eyayihlalwa imndeni eyayingekubeka isilo esihlalweni njengokwe procedure. Kwaba nemhlangano emibili engabona ibanjwa kungekho umuntu obhala ama-minute. Ayi ngosuku lwesithathu angilalanga ebusuku ngicabanga lento ukuthi yazi siyahlangana siyaxoxa kodwa umhlangano wethu awunama-minute. Ngangena esitolo ngathenga uthugwaya ngaqala ngabhala ama-minute njalo uma kunomhlangano. Sekumlando lokhu ukuthi mase kufuneka ingonyama iyokwethulwa kuhulumeni yokuqala bayifuna kwaba ama-minute. Yiwo ke lama-minute engangiwabhala ngenhlahla ababesuke bexolisile ngibeke nalezo ncwadi abasuke bexolise ngazo. Bayazi abanye ukuthi mase kufike enkantolo sekufuneka ama-minute babebuya bezeke emabameli bafike bathe mntwana kuthiwa ama-minute akho khona lana la uzama ukwasekela ngenza ama-affidavit ngisupport lama-minute ami engicabanga ukuthi iwona kakhulu nabameli abama ngawo kuze kube khona lokhu ukuthi isilo siphumelele njengoba bakwabo babe bengafisi ukuthi sibuse. Ngakho ke kuyakungimangazeke mase kukhona abantu abafika muva nje mhlambe sebephakamisa namahlombe eduze kwesihlalo kodwa bengaqondi kahle ukuthi kuphunywapi la lesihlalo sengonyama bese kuba izwe ukuthi babe nezinkulumo ezimbi ezibhlungu abayixoxayo mhlambe khona engonyameni noma kubantu. Indlela engeke ngizwe ngayo abantu bengixoxela sengeke ngithuke nje mama ukuthi hawu indlela abantu khona wangitshela wathi hawu Mageba indlela abantu abaxoxa ngayo kabi ngawe sekusele nje kuba kuthiwa izinkukhu ziyakhuluma nezinkomo ngabe bake bayimise bathi hawu nkukhu sawubona uyazi umntwana Thulani ukuthi ukuthi nokuthi nokuthi manje ke izinkukhu ayikhulumi nezinkomo ayikhulumi ngoba kusho ukuthi bayabona ukuthi abantu abayingeni lento yabo sebefisa noma yini. Manje ke ngiyakusho lokho ngoba nami mangiphuma ekhaya mhlamba ngisazi silile esikhalwa bengazi noma ngizobuya noma ngizokubuya kodwa nje sizwe ngiyafisa ukuthi angilazi icala kodwa namanje mangifela ubukhosi hayi ngiyongena nasezulwini nomdlombane yongemukela. Abanye bavele bese bethi bengixove ngokuthi mina ngihlangene nomntwana uSimakade. Konke lokho kuyangihlekisa ngithi angikuxoxe nje ngoba mangingaphosisi ukukhuluma nje nomntwana uSimakade ngiyabona ukumbona mhlambe ku social media ngagcina ngayo 2021 angikaze nje ngize ngixoxe naye ngangizombona kahle uba ngangikhona mhla ezokhala kwaphinda ngene mhlambe ngangahle ngibone ngalelo langa kodwa nje naye ngethemba uyamanga lapha khona ngoba akangazi nje akazi akukhulume lutho ngayo kodwa abantu abasuke befuna ukuxova baye babone ngathi abafune bonke abantu mhlambe aba-opposa isihlalo bese befuna ukuthi bayongigaxa khona kodwa kuze kube manje basehlulekile and ngibona ukuthi basazohluleka ngoba mina ngithembekile esihlalweni mangingabonakali ingezathu zokuthi ngisuke ngingaziswanga ngezinto eziswezwe kukhulu. It's high time ukuthi ngixoxe manje ngoba abantu angifuni lokubecinga bethi umntwana Thulani this and that. Ngiyayikholelwa ukuthi futhi awusebenzeli ingonyama ngokuhlala nayo ngoba ngiyona security. Ngeke ngilokhu ngihlala eduze kwengonyama ibasa nyakaze ngaphi ngibone ngila inyakazi. Ingonyama mina ngiyazi ukuthi mayingidinga iyangibiza. Ishaya ucingo mntwana ukuphi awuze lapha noma mina mangidinga ngiye kuyo. Hayi ukuthi izoba saphuma endlini. Ndabezitha naba abanye sibabona abebekade behambisana nomntwana uSimakade. Engathi sebeyajika abanye babo bayabuya manje bazokhothama engonyameni. Ngabe baze ngokuthembeka yini Mageba noma ngenzeka ukuthi khona itula beze ngoba ingonyama yathi izihlalo zabo ikhona. Kodwa futhi iphinde yabathembisa ukuthi mabeke baya constitutional court kuyobe kusho ukuthi sekuhlukana inhloko nesixhanta. Kodwa manje bakhona abanye besibebona einkundleni zokuxhumana bephikisa isihlalo. Kodwa njengamanje siyabona bayasondela.
lokho kuyobe kusho ukuthini Mageba? Ngabe indlunkulu isiyabona yini ukuthi sekumele ukuthi bahlangane bazokhothama engonyameni? Mhlawumbe ake sikhulume nje ngokuthi selokwathi inhlo ukhona umlando wokuthi makukhona ingonyama ehlala esihlalweni baye bagona abaphikisayo. Mhlawumbe kuze kube khona lapho kuthiwa kuze kudunyelwane kufa abantu. Kodwa ke namhlanje na asekho leso sikhathi sokuthi abantu babulalana. Siyayibonga ke idemocracy nokufika namuhla ukuthi makunabantu bengaboni ngaselunye nangase sihlalo bahambisana ezinkantolo. Kodwa sonke siyazi ukuthi sekwaningi ngonyama beyisa ezinkantolo ifike iphumelela ifike iphumelele. Kodwa ngiyakhumbula ukuthi ngesikhathi befike ePretoria isinqumo saba ngeindlela kodwa upresident ngokubuka nabameli bakhe ukuthi kwakuvese kuphenduke into eyayingasiyo basidlusa ke leso sinqumo saya ke kwi Court of Appeal eBloemfontein. Ngicabanga ukuthi ke ngesikhathi ingonyama ithola i-judgment le yethulwa ukuthi isilo cha sifanele ukuba sibe sesihlalweni, wonke umuntu wacabanga ukuthi uma kade kuwumbango wesihlalo sekufike ekutheni nalabo bebebanga babona ukuthi ayisekho isidingo sokuthi bangaqhubeka naleyo nto ngoba ubona ukuthi usekufike la umbango ophela khona. Uma ke sebeqhubeka sebeya eConstitutional Court, inkantolo le iConstitutional Court inkantolo yokugcina engasho ukuthi mayisinqumile ichaza ukuthi iyayijika inhliziyo yakho kulento ebeyicabanga. Uma ubuvele ucabanga kabi ngesihlalo usuvinjwe eConstitutional Court, akasakwazi lo hlezi esihlalweni ukuthi akwethembe ukuthi usengahlala ngawe athi uyakwazi ukuthi ninakhe nobabili, because besikhona isikhathi lapha nakwena kwi-Court of Appeal bekufanele ukuthi ngabe babuya kwahlalwa phansi, especially uma yena omdala esebabiza abakwabe ethi mhlamba kuhlabe phansi. Kodwa uma sekuzwakala kungakabi khona sikhashana ngoba uyabona isinqumo siphume ngomhla ka-6 October. Manje uNovember kuseyinyanga yodwa nje, kodwa ithe lenyanga iphathi kwezwakala ukuthi ayisebewafakile amaphepha okwe-Constitutional Court, okusho ukuthi abazange bayinike nethuba lokuthi ingonyama mhlambe mayibabiza bazohamba bazohlala nawo phansi basho ukuthi cha silo nakho esibona ukuthi singakulungisa ukuze sakhe ndawo. Kodwa mabe eConstitutional Court vele sekuyi-personal attack. Naye ingonyama isakuboni njengento yesihlalo. Ikisibona ukuthi hayile isingaphezulu kwesihlalo sebeqondene nami ngqo la. Angisasiboni isidingo sokuthi mase bebuyele eConstitutional Court ngithi ngizohlala ngiphinde ngithini na. Vele ngeke sabathepha. Ngeke umuntu nje usevinjwe wavinjwa ethi uyazi uzolwa wasevinjwa ukuthi sekusodongweni asakwazi weqa ngani. Awumazi ukuthi yiphi imigile ngana ngaphinda ayigile ngapha uma uzohlala naye. Ngakho ke ngeke ngiyiphikise kakhulu ingonyama mayithi ayi mase bebuye eConstitutional Court sebeyisitha vele sebekhombisa ukuthi bayisitha sayo. Asazi ngesithemba ukuthi mhlawumbe kuyokwenzeka inkahle ethile, mhlawumbe babuye bashayeke babuye mhlawumbe namakhosi abafikele noma belele ukuthi hawu nasi isizwe sesize siqedwa yini, yabona. Hayi lokho nje. Hey Mageba, hayi no kuyathokoza Mageba.